Sanibonani la ku-One Shop phakama, ngibingelele wasifuna. UKhuzani mfoka Mpungose usephose itshe esivivaneni ngemali engango-15,000 ekhalisa umndeni waKwaZungu kanye ne-funeral plan yakhe umfoka Khuzani, iKhuzani funeral plan. Abaningi bese bethi abayiboni kahle i-funeral plan yakhe uKhuzani, koda-ke namhlanje ukuvezela ukuthi isekhona i-funeral plan yakhe. Njengokubona lapha mbukeli wethu enawo umndeni waKwaZungu, eveza ubufakazi ngempela ukuthi uyikhiphile le mali engango-15,000 kanye neKhuzani funeral plan. Abaningi besethi iKhuzani funeral plan into engekho, kodwa namhlanje kuvelele ukuthi hhayi, iKhuzani funeral plan isekhona. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, ngabe uthini umbono wakho ngesenzo saKhuzani? Sacela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi, ungakhohlwa ukusubscribe. Ngiyabonga.